inkinga yempilo namanga njalo mase kubeka ikhophi njengositulo qamba manga. My name is Fela. My surname is Jogi. Futhi mina ngiyavalelisa ebushini bami ezoneni zomhlaba mina sengiyathutha. Usiyobaxoxela ngamaphutha nabeza ngemuva mhlawumbe nabo kwena seniyofuna. Idle izishiyele nakwena amaphupho wami angafezekanga. Bengifisa ukufeza njengomaqondana ngizengacela impendulo kuphela ekhaya esibile ngabuyaphi. Mina ngike ngibona ukukhula. Ngibona ngakhula. Ukuba ngonanga mina bengeke ngikhule. Ngokude bebanga esikhule nabo endleleni sidubelayo. Amaphupho esazakhela wona sisebancane endleleni eshabalayo. Sayishaya sayibhuqa imiyalelo eyishumi. Mina ngihlulela impilo ngokumsulwa bami phela ngike ngamsulwa nami. Mina ngizokhumbula ebushini bami. Uthando lweqiniso njengabafowethu nodadewethu seniyoluthola phambili. Ukukhula kumqomisa ikusasa libafazi beduba inyama siyasondela ekufeni. Ukufa-ke kuzicambulela mhlaba khetha. Ngokusibona sifa ilanga like labalekela kunika. Sasala nokumnyama thina inhlupheko yalile bayitandane yakhetha ukuthi lahlangene. Manje-ke nathi masiyibalekela kasiyoshonaphi ngoba phela yona ikhulele kuthina. Mina sengiyavalelisa ebushini bami ezoneni zomhlaba mina sengiyathutha. Usiyobaxoxela ngamaphutha nabeza ngemuva mhlawumbe nabo kwena seniyofuna. Idle izishiyele nakwena amaphupho wami angafezekanga. Bengifisa ukufeza njengamaqandela ngizengacela impendulo kuphela ekhaya esibeni engabuyaphi. Ngoba nasendulo ongapheli behlola. Mina-ke impilo ingile umhlola. Ngokwala kwami ukutshelwa ubusha bungishina ngabani. Ngoba nangokudla besihamba ngethemba lokuthi emakhaya abazali basibhekile. Manje-ke sesizohamba kanjani noma bengasekho ezizalo sebekweni. Ekukhuleni kwethu bekumele siqonde ukuthi abazali bethu abayona amaqhawe. Kepha abazali bonke kusemandleni sesingakazi bedlala. Siyizinkunzi ematholeni siduka. Sangabambi nje sesisingela mina impilo ngiyifanisa nencwadi enembono embandeni ethi ngiyakubeka nokuyilandela. Wow. Sengivalelisa zothi kuwena umuntu omusha usungakhohlwa ukuthi ubusha. Sengivalelisa ithi kuwena umuntu omusha usungakhohlwa ukuthi ubusha. Ngoba ngenzeka ukuthi usentlaleni njengami usukuvalelisa. Kepha khumbula amanye amaqhawe ebesihamba nawe endleleni njengoMoses asalile. Abanye balibalile ukuthi ozalwa ngowesifazane insuku zakhe zokuphila zibaliswe. Ngakho-ke nawe bengingakuhle ukulungise uhambo singakafiki emqondisweni. Ngoba nasemzini besikhona izithizo kodwa